uNkulunkulu akakulondela phela kusho uphumelelo pastor weningi lokuchaza amaphupho kuba nofanele ukuthi inamba esenza kusongo 9 ku-5 number makuphela Monday to Friday kuphela WhatsApp sibheke udaba lamaphupho sibiyelele wonke umuntu abalandeli sinabo cishe all over bakhona eSouth Africa bakhona eSwatini bakhona eZimbabwe bakhona eBotswana bakhona overseas yes nabo abasemajele kakhulu basilandela uNkulunkulu akanilonde nonke sibheka la Princess Thembeka ukuphupho limele imlenze uhamba ngezinduku akabingeleli akacela ngiyithanda lento yabo uphupho limele ngenze kuphuka unyawo oluphuka inyawo olufaka okhonkolo uhamba ngeinduku ama crutches yabo yini induku ama crutches noma ke udondolo uhamba ngodondolo yafana nake singakusho 1 ngokuqondile mangenze kuphuphe ulimele upha olubu uma uhamba ngezinduku olungasho ngenzeka uzozithola ungaphansi kwesimo esizokuphoqa ukuthi ugcine uhamba ngezinduku omunye umuntu uyaboniswa what is to happen or what is to come 2 kwabanye uma uphupho ulimele uba upha olubi nje uma uhamba ngezinduku olusho ukuthi kungenzeka nakuba ubhekene nje nesikhathi empela luhle ngoba lusho khomba ukuthi nakuba ubhekene nesikhathi sinzima ungaphasi kwencindezi noma ubhekene nobunzima obubi osuke buzobambezela inqubekela phambili unabo abantu othembele kubo ukuze ukwazi ukufeza inhloso noma ifiso zakho umnyanga ibeka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha ulimele kuyabe upha oluhluma uhamba ngezinduku olusho ukuthi kungenzeka uzoluthola usizo oludingekayo lokunqoba nokumelana kanye nokubhekana nesikhathi esinzima uphinde ube nenqubekela phambili yabona 4 sibheke ngokwenkolo-ke uma uphupho limele kuwupha oluhluma ngempela olubi umhamba ngenduku olusho ukuthi kungenzeka uncike kakhulu kwabanye uNkulunkuluwana uthembele into ezisikhashana futhi ubeke ithemba lakho ebantwini amakhosi okuqala chapter 18 verse 21 uEliya wasondela kubo bonke abantu wathi koze kube nini nimanqikanqika phakathi kwezinhlangothi ezimbili ama-crutches lawo uma uJehova oyenguNkulunkulu mlandeleni yena kepha uma kunguBhali mlandeleni yena kodwa ke abantu abamphendulanga ngaswi 5 kuyenzeka futhi uma uphupha ulimele kuba upha olubi nje uma uhamba ngani ngezinduku olusho ukuthi ke kungenzeka ubhekene nolaka nempindiselo noma nezishayo ezinzima ngenxa yeziphambeko ezinengekayo kuNkulunkulu Samuel 2 chapter 3 verse 29 maliwele ekhanda likaJowabe nakuyo yonke indlu kayise makungaphuthi endlini kaJowabe ukuba kube khona ocucuzayo nonochoko nozimelelayo ngodondolo ubambela ngodondolo sibheke ngokwesintu number 6 ngokwesintu mangenze kuphuphe ulimele upha olubi uma uthi uhamba ngodondolo uhamba ngezinduku uhamba ama-crutches lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonyisa ukuthi kumele ushintshe ukwenza kungenjalo uzobhekana nolaka nentukuthelo nokuthethiswa izidalwa ngenxa yokuphambana nomsamo nokungenza okufanele uma ukuthi nje uhamba ngoba uphumile yabona kungenzeka idalo